one ingubo zala mfethu ziqinile aziwasha bro zinegazi yayizwa leyo nto mfethu esitokisini nokuthi umjita vela boshe lapha kanjalo awatape kanje ngesandla ashaya istem samasimba kanje into ezificayo lapha omunye ufica isandla siyistem segazi yabo omunye ubhala igama lakhe ngegazi ukuthi I was here yabo isitokisi nje iheli yokuqala oqala ukubona kahle ukuthi yabona ngiboshiwe ke la yabo zonke lezi la ngaphakathi azinasikhathi yabo mawuboshe kahle ku Friday ayozozoza mntanami Friday Saturday Sunday uyobingelela Monday ubingelela usugobile vele yabo asho ukuthi umuntu ahlale because it was Friday sasibhala paper 2 if I'm not mistaken we English by that day go Friday ufika uSaturday ekseni ufika isikhathi sethi mnganami hayi ibhakede lensimbi enamel mawuthi uyayibuka mfethu lento ngathi uthi umqhamu wengane encane or amanzi akade kugeza bona ingane yabo khona nanenwele mfethu la yabo lelithiye le ngathi khona namafutha uba uqondi nje siyashunqa fekuba iqa ekubuye izinkwa into eshaka kabili la uthi mawuthi ubone ngale yabo two slices vonqwa leshandisini ngenkomiso plastic engishaya into vele kuphenduka isisu semthayi ngisashaya isiphe kodwa nje ngivele ngibona ayikho ngivele ngifonqele isingo lesi ikhamanzi ngishaya amanzi ukuthi ngitshela ukuthi mfethu amajita ayengena ethotharishwa amajita ayethelwa amasestera awo mina anginavisisi ama-Hindu I made sure ekuboshweni kwami ukuthi akufika mkhulu lokho uyakhumbula ukuthi ngithe kamkhulu kuphilwa kanjani so I made sure ukuthi ayifiki leyo into ngizoba umuntu oduke neze or olahlekile ofile somewhere something yabo